Umaphiko ogula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiso egcwele isivini nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha omdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidondolozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Emhlabeni ukuba yayisindala ngabe ngitshela ukuthi baba kubuhlungu la manje sencane suka madoda cha kunje phela ninomona ngeke nivume ukuthi lesiginci besishawa yimina cha ngiyasishaya impela isiginci igama lami umuzi Mthabela umfoka skedi kudluka ngibona amathanga ejongo sisoke eliyincinza amathanga amaqede liyeke ihambe yesokeni layo umfana kaSibongile noBhexisa benu sisitshiji namhlanje ngihlezi nenkunzi malanga ngiyazi ukuthi mhlawumbe iningi lenu aniyazi le ngoma engiqale ngayo kodwa ke nansi enye ingoma eniyaziyo enzothi maniza bese niyiza ukuthi ubani engihleli naye namhlanje asigijime naye siginqe sashawa yimina njalo ungabona ihleli kona lo mhlaba uyathenga ungabona ihleli kona njalo ngonyaka sikhokha imali yamasimende nene njalo ngonyaka sikhokha imali yamasimende nene lo mhlaba uyathenga ungabona ihleli kona awusuka gede sibane sikamhlolo awunjalo njena khona imbizo awunjalo njena khona imbizo Ngihleli nobaba namhlanje ubaba uMnyandu ubaba uphuze chemist wayithanda laphana ingulube encane yayithanda ithi phuza mfana sabona baba sabona Nkosi hey ayikho into emnandi njengokuthi ngihlale nawe namhlanje njengenye yezingqalabutho ama legend kakhulukazi kulomculo bathini konje uMaskandi ngiyangibona le kaMgcobanyawo yeah uMgcobanyawo uwodwa uMgcobanyawo uhambelana noMbhaqanga okay thina singuMaskandi asikhande ingoma uMaskandi musikant yes baba ngiyabonga kakhulu ukuthi usinikeze ithuba lokuthi sihlale nawe namhlanje akuyona into encane kumina ukuthi ngithola ithuba lokuhlala phansi nabantu asebe yingqalabutho abenza lo mculo kaMaskandi ukuthi uthandwe kangaka kuyintokozo kakhulu kumina ukuthi ngilithole ithuba lokuthi ngihlale phansi nawe sihlale sixoxe sila ekhaya emzini wakhe ubaba sizokhuluma naye ngempilo yakhe nje ukuthi ubani obaba inkulu kakhulu indima abayidlalile emculweni kaMaskandi emculweni wase South Africa ngoba ngalezi inkathi zama-80s abantu babethanda kakhulu umculo waphesheya Michael Jackson lokhuzana bonke labo Freddie Jackson yonke nje leyo genge R&B baphesheya kodwa abantu abenza ukuthi size sikwazi siuthande lo mculo size si-export our own kind of music kwakuyiwona uMaskandi obaba ophuze chemist indaba zethu uyaphila baba ngiyaphila Nkosi siyaphila nathi ngicela nje uqale ngokungixoxela ukuthi ubani ubaba uphuze chemist uphuze chemist unguzibo kwakhe wakaMnyandu eMkhomazi kwaDumisa ngizalo uMachiliza khona kwaDumisa abantu abaningi bakwazi ngegama elithi uphuze chemist bayazibuza abantu abaningi ukuthi igama lakhe la ngempela noma walithola kuleli gama hayi igama ngaqanjwa abantu nje ngangisebenza kwenye chemist lapha ku Chris and Commission lapha eduze kweCarton Center khona indawo eyayilapha eduze kweCorosium eyichemist engangifakela khona amanzi abandayo chemist isarwa somlungu sakuza sithi angofaka amanzi ngo5 liter wami
ekhemisi lapha ngoba abelungu balapha engangisebenza khona babengavuma sifaka amanzi thina njengabantu abamnyama kwakuyifriji lasisetshenziswa abelungu Yeah. ke makufika imoto izodiliza impahla bese kuthiwa uyephi uJohnson kuthiwa hayi akekho lo uyophuza ekhemisi kuba ngathi ngiyalova manje kade angilovi kushaya isikhathi ukuthi imoto ifika ngalesikhathi angikho kanti ngisawophuza ekhemisi hayi ngoba kwakuyigama lami ngakhula ke nje ke ngoba into yango 1980 into lelo gama ngathola 1980 Yeah. Baba, nawuqala kanjani lo mculo lo ngoba ngalezi yayinsuku izinto zayengafani namanje. Zazithanda ukuba nzima kakhulu ikakhulukazi kumuntu omnyama. Wakhula mhlawumbe unalo ulwazi lokuthi ngene ilanga uyoba yiloba uyena namhlanje odume nje kangaka ngomculo noma kwaqondana nje ucilo wathi ukuyishayisa endukweni. Cha impela ngizothi kwayishayisa ngoba kumina kwakuwuthando lomculo nokuthi nje emakhaya masiphuma siyoshela intombi ngoba phela intombi kushela intombi yakude isiginge sokuhamba uchitha isizungu endleleni ukhuluma naso nentombi futhi ingaze iphuma izomsindo wesiginge nange qhamuka lapho kwakuwuthando lapho ingwidla ngamabala kusho ukuthi isiginge kwakuyinto nje yothando lokuthi noma kuthiwa nje usenisemakhala nihlangana namagenge yona mina nje mina Nkosi yami mina ngikwazi ukudlala lento ekuthiwa umlabalaba okhasini mina ngikwazi igingi ingoma isicathamia ngiyakuthanda ukudlala lezo zinto ezinjalo lokuyobukela ibhola engingakusho nje ngathi umculo ubunzima kulesa sikhathi nje ubona abaculi bebaningi kangaka nje angithi manje nobani siyakwazi ukuthi ayirecord yena uma unemali uyakwazi ukungena e-studio uzirecord kulesa sikhathi bekufuneka uze uthole uproducer osebenza ngaphansi kwenkampani ethile ukuthi ngaleso sikhathi bayamdinga nomuntu owumaskando njenganawo ngoba umculo ade uphambili bekuyijazz nombhaqanga neminye ke imculo le ehamba ibuye iphelele style njengo disco iyona yayikade ngaleso sikhathi njengoba nayo silinyazwa ile mculo le khona njengamanje kodwa nje ukurecorda engathi abathola ithuba lokurecorda manje bathandwa abantu kuhle ukuthi basihloniphe ngoba not easy uzirecorda kodwa abantu mhlawumbe ababe ngakuthandanga wangabahlonipha futhi abantu awungiboni impumelelo yakhe ingaya phambili ngoba thanda abantu ukuze nawe bakuthanda manje ngiyakhumbula ke ngenkathi uqala kakhulu umcula ukukhuluma ikubulana mpuka Mnyandu la wabona khona ukuthi hayi yazi singayenza lento le njoba engazuthi mhlambe asiyaqhamuka amathuba ukuthi abantu abamnyama baqale ba record ikubula wabona khona nomfowenu ukuthi ningahlangana nibe yiqembu lesaqala khona ukuthi singahlangana impela abantu abenza ukuthi sihlangane kanzima iSpecial 5 esakhuluma nenkampani yakwa Umkhonto Record ngaphansi kwegalo Umkhonto Record wasingenisa e-studio sa recorda noJabu Ngubane weSpecial 5 sangena e-studio sakhipha ingoma kwakuthiwa wemalume yathengisa ngale ndlela yathengisa ngakhona kwangeza kahle saphinda sarecord enye ingoma ethi sengiyahamba sase siguduka ke sawuhlala emakhaya Sablando Alimpofu ophethe iRPM no babu Bhodloza futhi lo muntu wasegoli wafikela kuBhodloza emsakazweni wasethatha uBhodloza wayobuletha kuthina emakhaya wafike bathi bacela senze ingoma sibuyele e-studio safike safaka ingoma ethi oshiya abantu ababo haya ngapromoteka kade sase sibuye sizofaka imboyize ngo1990 bayibhenisha nabo bathi izothatha isizwe ngoba ekhuluma ngamakhosi ngeimbizo ngoba kwangakavumeleki leso sikhathi ukuthi idedele kusho ukuthi ke thina ngakale kathi beyivalile thina siyahamba sidlala la kubantu ema promotion kulezi zinto lezi makuthiwa amashow lawa ama-CD wakhamba imoto ema record shop nasema record shop iyagcina lento sifika kumuntu ophethe uhlelo lesigiya ngengoma uBhodloza Bhodloza wakhuluma nabelungu ukuthi idedeleni ingoma na ifunwa abantu akuyena oyifunayo bayidedela emva beyidedelele vele yashaya 100,000 copies ilapho ke kwaqala khona ke nje ukuthi ke
kuze kube manje umfowethu kwathi ku93 sifaka inja yami Yeah. wavelelwa ingozi yemoto Yeah. waphenduka nemoto kwakudlula kwakhe emhlabeni ngaloko ngibambileke nje kuze kube manje Waduma kakhulu ngayo imbizo. yes Yathandwa futhi abantu kakhulu yiyo eyenza nanokuthi ube sebalazweni abantu bakwazi ukuthi ukhona. Awungichazele nje ngalesi sikhathi ke sewuqala manje ukubona impumelelo empilweni yakho oqala ubona udumo number 2 ubona imali yashintsha kanjani impilo yakho nje nomndeni wakho wonke. hey yashintsha ngoba kwakunzima kakhulu Yeah. ize nako kwakungithwalisa umzima ngoba ingoma zami zaqhamuka ngesikhathi sepolitiki ngalenkathi impolitiki idla lubi Ngama 90. yes ngoba imbizo impela nje yathi kungihluphekisa kakhulu bengisokolisa nabantu bepolitiki Yeah. kwafaka inja yami futhi hayi nakhona kwanhlanga simuka nomoya hayi kozwa thuthuka haya ngibanga nankinga nakankunzi kaBhejane inkinga ibe khona sengithi ngishaya amakhansela Yeah. hayi amakhansela haya angifaka kwenpolitiki ngasicishe ngaluza imphefumulo wami ngacishe ngaluza umphefumulo wami Yeah. ngithi ngikhulumela abantu basemakhaya nami ukuthi phela ohulumeni basekhaya Yeah. ababe khona ukuthi kuba basekhaya ngempela thina esihlala emakhaya intuthuka ifinyeleli kuthina ngangeve ngilwa nepolitiki ngangikhuluma ngabantu basemakhaya ukuthi kuzima ukuthi lebe uphuze emfuleni nenkomo sekuthiwa abakhululekile kanti kusekhona izifo eziningi manje akusefani umfula ayisefani yakudala hayi ngoba ngangilwa nabo Yeah. Awungixoxele ngokubaleka komculo kaMaskandi ngoba ayimningi imculo ekwazi ukukhuluma ngama issues okanye izinselele ezibhekene nomphakathi. Uma nje ngikhuluma ngeR&B, hayi ezothanda umfana hawu ngiyabona intombi ngayithanda. Awungixoxele ngohlobo lomculo uMaskandi ayilo ngoba ngokwami ukucabanga ayimningi imculo ekwazi ukuthi ifike ikhulume ngothando, ikhulume ngepolitiki, ikhulume nge-inequality yabantu, ikhulume nje ngayo yonke into. Ayikho into ongayicabanga kuMaskandi ongeke uze uyikhulume. Awungitshele nje ngaleyo freedom of speech owawunayo ngalesi yasikhathi eyenza ukuthi mawucula imbizo kunyakazo osopolitiki ngiyakhumbula at some point ngangise teenager ngizwe ngathi kuthiwa wabiza olundi kuthiwa wozokhuluma ukuthi uthila wena awungichazele ngegama likaMaskandi khona kodwa umuntu wayengiqhathe naye uShenge yeah eyongikhoshisa uShenge ukuthi mina njoba ngihlabele ukuthi akuthelelwe izinja uShenge uyakwazi lokho ukuthi amakhosi athelelise izinja wathi uShenge izinja wethi ayithelelwe ngoba ebona zuhuvanzi zishayiswa izimoto abanikazi bezinja bengayikati izinja uyenzela ukuthi umuntu othanda inja akayikade kuze mawuyithenga inja uzoyithelela ngoba uzoyigada ngoba into oyithandayo uyayithanda kwazwakala futhi lokho kodwa ke ize sengasathelelwa kodwa nje kona lokho kokuba uvanje umuntu akathenga inja ayigade ngempela nakho kunye ebengifisa ukwazi ukuthi uma ngabe ubheka awamaningi ama-artist owaqala nawo asakhona namanje adlondlobale njengawe awungichazele nje ngale nhlanhla yakho ukuthi ngiyakhumbula sasikade sikhuluma ngelinye ilanga ungitshela ngemizi ukuthi unomuzi emakhaya unomuzi la nemizi naseGoli awamaningi ama-artist owakhula nawo abanenhlanhla yokuthi mangabe qala kungena imali enza izinto ezihlakaniphile ngemali amanye amaningi afile endleleni amanye afese sehlanganiselwe imali awungichazele ngokubaleka kwaloko kuhlakanipha njenge-artist ukuthi mhlambe uma ungaxwayisa nale genge le entsha ukuthi yini kumele bayiqaphele uma ngabe beqala beyibona imali ingene ephaketheni engingakusho nama kukho kuhlakaniphe kunako usizi nokucabanga mangabe ngicabanga impilo ukuthi mangase ngibuyele kule yampilo engangiyiphila ngabiye kwenzeke kanjani ngoba sengimdala Nkosi yami engingakusho mawuthola imali azi kahle ukuthi leyo mali oyithola yawazi noma uzobe uyithole yini noma futhi awazi ukuthi bingene kanjani angathi uma uthenga into engagingeki njengemoto uqale uthenge into njengekhaya olisite uyibeke nje ungakabi nawo amandla kwakha libe khona ikhaya ngoba vele ikhaya soze laphela lohlala liyikhaya
kuya nokuthi lelo khaya urigade kanjani ngoba phela induna mawungasekho endaweni yakho babe komunye umuntu endaweni yenkosi ayikho indawo ezohlala eyihlane ingabeki umuntu ngokuthi wena kwakuhleli obaba wakho omkhulu la ungasahlali kuyona indawo abantu mawuyiyekile indawo beka umuntu ozohlala lapho agade ukuthi emphakathini ayikho into wrong ehlala kulawo magebethu owawashiya wena engakuthi abafuthi ngathi mina imoto zinhle ziyagingqika kodwa isite nomuzi ayigingqeki kunohlelo la oluzayo oluzobedlala ku SABC1 ushuni womhlaba ngibonile ngathi ubaba nayo uyambandakanyeka kulona kwenziwani lapha uzobe wenzani khona mfowethu noma singakaqali kusamenyezelwa engikuzwile singamajaji noBig Zulu nabanye abasakazi abakhona sibaningi impela nje singamajaji kodwa nathi sisazobonisana ukuthi kuqhubeka kanjani ngoba kufuneka ikhono elistrong elisha impela ngeke siphumela mahala kufuneka into estrong kakhulu yes ngoba phela ushuni omhlaba igama elijulile le hayi ngiza kahle phela ngeke bathi baphethe ingqungqulu zomhlaba bephethe ushuni womhlaba bese beshaya into ebheke phansi mhlawumbe uNkulunkulu angakhanyisa ke la ngoba nathi sithembe wonke kuhamba ngamandla kaNkulunkulu uyena phela sithembele kuyena indaba ezithu awuzweke ngamanye amazwi kubalekile ukuthi ngenkathi uqala wenza imali uthathe nezinqumo ezinqala zokuthi uzokwakha ikhaya noma uzo-invest imali zakho uzoyitshala ngeindlela ezithile ngoba ayisibabonile inkosi yami abaningi esikhule nabo nathi kulomkhakha wethu wezokulingisa umuntu aqala yenza imali ehlakaniphile imali iyakhohlisa ngoba ngenkathi uqala ubona imali engathi seyaqala yangena kuba nalento ekhanda lakho ethi izinto zami seziyavuleka ke manje ngenkathi usubone ngathi izinto zakho ziyavuleka uyayidla lese ubudgetele ezayo engakafiki ubaba uthi ke kuthina namhlanje kubalekile ngenkathi uqala uyenza imali yenza ifoundation yomnotho andukuba uqala udla imali yini mhlawumbe ongayisho mhlawumbe ikakhulukazi mangabe sibheke esikhathini samanje uke wayithinta le ukuthi abafana sebeyakwazi manje ukuthi umfana ayithengele icomputer irecordene endlini akusafani naqala la kwakumele khona ukuthi uye enkampanini ezinkulu esadla imali eziningi kodwa ke phela zayidla zona inkampani imali wona mkhaya kodwa sasingazi okunempilo esasiyiphila ngoba khona abafanele italent engavaka kudliwe ngisho isente lapho Nkosi yami abangatholanga lutho kungcono kona udliwe nawo udle futhi ngoba uma ungasadliwa futhi awuphumeleli ngoba uzophumeleza uba lo dlawo phela akaze ukuyisa phambili ngoba asadli yes mhlawumbe iziphi izinto ongaxwayisa ngazo lama artist amasha ukuthi nina nangenawo lamathuba abanawo bona abangakuthathi kancane lokho yiziphi izinto ongabatshela zona mhlawumbe based on your own experiences ukuthi nazi inkinga nina niba nazo ngalesi yasikhathi kodwa kube nawe owuzalwe manje you take advantage of lokho nalokho yiziphi izinto ongabaxwayisa ngazo yabona mfowabo bento engabaxwayisa ngayo abaculi bakithi utshwala Nkosi yami utshwala awukho umuthi odlula utshwala akekho umthakathi odlula utshwala mabe bheka utshwala ngoba imali yakho noma uyidla iba isidako umuntu akubuka isidako emzini wakho kodwa bunga usuba isidakwa endaweni engafanele ubonakala kuzona udake kodwa umuntu emefika kubona udake emzini wakho iyona ndawo phela ufuna ujabulele kuyona phela leyo kodwa hayi ungithole club ngithele ngilele ngikuba ngilele la ekhaya iyona nisengiqedile ukusebenza wena uzoficela uzoqala ukudakwa kuyihlalele ekhaya yes ngcono kabe nje ukuthi udake uthenge into yakho utla ngoba imali eningi iyadleka uma uyidla ngaphandle kodwa ekhaya ngeke uzohlamba uzodakwa nje owafanyana omncane wenepo okunye ukushaya kusasa okunye uphinde ukushaya futhi ngakusasa kodwa manje baningi engaphela mhlawumbe 5000 uhambe nje for nothing uyithini yabangani oyithola usunenqwaba yabangani ongabazi ethi ngaphela imali banyamalale nabo nami futhi kube kungenza lokho kwangenza futhi hayi kaningi bengeke ngibalayisha ama-quantum lami phela ligcwala i-quantum lami mina ngilayisha upetrol mina ngilayishe yonke into mina ngibathengela ukudla kube mina futhi ngibabhukile indawo zokulala amahhotela bonke Nkosi yami yabona lokho uzovuka ekuseni uthi ushaya ibhabhalazi hawu usudle nje futhi imali futhi emmo
uma ungenayo futhi umuntu ongenayo umfazi ngeke angikhumbuli mfowethu uma unomfazi uma ungenamfazi ukuthi khona into ongaba yiyona yeah ngoba umfazi yebo uyathetha kodwa right kodwa nje uma ungenamfazi ngoba ngazi ukuthi ukhuluma ngani yabona nje ngiyayihlekela mfowethu uma ungenamfazi yeah angifuni ukuqamba manga yeah uyindoda kodwa uhafu wendoda yeah ngiyaxolisa ukusho kuloko kwabanye abanganawo abafazi kodwa nje uyindoda impela ngokuthi udaliwe uthi uyindoda kodwa uhafu wendoda yeah ngeke akufanele uhlale namadoda yeah anemizwa anabafazi ungenawo umfazi ngoba ayikho into ozokhuluma nalamadoda anemizwa wena ungenamuzi yes ngoba la khuluma abadoda la khuluma ngokuthi ingane zihlupha kanje inkinga yengane la uzokhuluma yini ozoyilalela wena nawe usahlupha nawe yeah hayi asithi shwihulu ukuqasa idolo okungijabulisile uma ngabe ngilongikhuluma nawe baba uke wayikhuluma indaba yokuthi kubalekile ukuthi izingane zakho zibe nekhaya washo wathi unekhaya le kwaDumisa eMkhomazi unekhaya futhi la edolobheni naseGoli futhi unekhaya wayibeka kahle wathi akekho yakomunye izingane ngithole eGoli zihlala ekhaya eGoli ezalazi la yeah ezale eMkhomazi ihlala eMkhomazi zingavakashelana nje kodwa hayi ukuthi khona esezophazamisenye yeah cha yeah lokho ngikufunayo ngicabanga ukuthi nansi into ebaleke kakhulu mhlambe kumele sidodisane ngayo ikakhulukazi njengobaba ukuthi kubalulekile ukuthi uma ngabe uqala ubone ngathi amasenta ayangena yakhela izingane zakhe ikhaya akumnandi ukuthi izingane zihlala kwagogo nezingane ezithe chithisaka umhlaba wonke khona ongayazi nokuthi ilalidleni ngoba nakho wena wayitholela kwantombazana ihlala kwamama wayo wena awuyigqisiqakala nje indaba yayo ubaba uthi kubalekile ukuthi izingane zakho zonke uzazi ukuthi sihlala kuphi uzakhele wena ikhaya kungabi nengane nje ehlala kwagogo ngoba kunotavatava kwagogo hayi kunzima manje baba mhlambe uma ngabe sibheka mhlambe inhlobonhlobo zemculo ezahlukahlukene ibiphi eminye imculo oyithandayo nje mhlambe ungafisa ukuthi ngelinye ilanga ushaya amakolabo namanye amalokhuzana ngamanye amazwi kungenzeka sikuzwe mhlambe ngelinye ilanga sewushaya amapiano mina Nkosi yami ngicula wonke umculo nje lo muntu othe angizomfakela leyo voice yami noma leso sigingci sami ngiyaya noma nhlobo loni lomculo awukho umculo engawuthanda yeah makuyinto ekhala nje umculo ngiyawuthanda umculo engawuthanda umculo nodlame yeah njengoba mina nje ngidlalela wonke amaqembu ezepolitiki ayikho engathi mina ngeke ngiye lapha ngoba kuwukuthi ngoba manje nginika imali ngiyakhona kuyasetshenziswa ngoba mina vele mina ngisebenza i-art mina yeah ngithandile futhi inkulumo oke wangitshela yona sisayixoxela nje singakaqali ukushutha wathi nake nayaphesheya amanye ama-artist athenga impahla ezibizayo lapha zokugqoka mase ngishintshe yami imali la sokungathi mina ngidla imali yabantu kanti ila mabhedeme esinika wona phesheya kuthiwa imali yokudla le mina ngithenga izinto phesheya mangiye phesheya ngiyosebenza ngiyadla into ezokugqoka ngoyithenga la lokho engikudinga la nisho isigici ngosithenga la ngoba ngale phesheya sezamadola lezinto manje kanti idola uzokuthiwa lu-18 rand leli mina engicabangela kangaka mawungazi hayi ngeke ngithenga into ngale engingayithola ngapha awungichazele ngeinkathi senihamba ke manje sengiqala ke senihamba nomhlaba kwakuba njani nje mangabe nihambe amazwe ngamazwe nake naye mhlambe ko Germany ko Switzerland eGermany saya no Thembi ne Soul Brothers futhi hayi kanye nakonye indawo kuthi senguleme eFrance iphesheya nje sihambe kakhulu eFrance mhlambe sihambe 7 times kwakuba njani nje uma besebezwa lo mculo abangawujwayele kukhala iginci nje abazi ukuthi hey cha asisazi ke isiginci sikhala kanje kwakuthini kuwe
Kumnandi ngoba uyazi lapha phesheya bayathanda ukubona into abangayazi. Yeah. Bafuna ukwazi ngabafunde ngako ukuthi yini leni igqokile. Yeah. Nifike nidle lento niphinde nigqoke futhi mase nidle uyabona ama question wena uthi uyiphatha uyinyeza wonto. Yeah. Bathini manje usho bayithatha esigqokile. Kodwa bafuna ulwazi ukuthi nenza kanjani. Yeah. Manje kumnandi kuthina ngoba kukhona esikufunda khona indawo awungeke uzudlala stage ufake ibheshu. Yeah. Ufake isilwane usibulela abangafuni isilwane esibulayo sithini. Yeah. Yeah. Efunene enitshelwa ukuthi akulela lizwe ke siyakulona umqhele lo ufuneka into nje isikhumba Yeah. ayifuneki Yeah. sifakani manje lapho ingubo eyindwabo Yes. kodwa ezisinto ezitraditional Yeah. ngoba ukubulala isilwane ngale bathi kuyicala edlula ukubulala umuntu Nkosi yami. yabo isilwane sasenza Yeah. manje kunamazwe anemthetho ehlukene nemthetho akunye indawo abalithanda ibheshu kwazi ngalo kodwa indawo hayi abalithanda. Yeah. Konye kufana nenkolo ungafika wena ufika ukuthi uyathandaza ubiza uJesu kwezinye indawo lephesheya ukuthi abakuqede Yeah. abamfuna bambone uJesu thina sazilutho thina sazi ukuthi abantu abasothayo ibhayibheli Yeah. ngaleli ipolitiki Yes. Isikhaya. Yes So yiziphi ezinye izinto wayifunda nje ngokuhamba umhlaba obonayo ukuthi yazi kuba kwangasona isiginci. Ngangenza zonke lezi zinto lezi. into engayithola mfowethu thina la eSouth Africa sibandlululana sodwa. Yeah. Engakutshela nje into eyihlanzo. Mm. UmZulu la ubandlululo omunye umZulu. Yeah. Ngeke ungitshele nje ukuthi athi umuntu wakaNongoma athi wangala eThekwini uyimpondo. Yeah. Esho kodwa umuntu wakaZulu qobo esho kwaZulu qobo. Yeah. AmaZulu odwa kuyoshona ePortshepton AmaZulu odwa lawo celela. Awamampondo le ephesha kwenceba amaningi ngoba makholana bethu futhi ngeswala sendawo ngoba singumusa abandawo. Yeah. Kodwa phesheya Yeah. noma ngathi umlungu noma ngathi umuntu noma ngathi umuntu onjani ohlolula mawubuye eSouth Africa ifamily yakho umuntu wakini lo. Yes. Noma ngathi weIndia noma ngathi weluphi uhlobo mawumAfrika nje umAfrika. Awungichazele ngelokhuzana ngecontribution kaBaba uBhodloza emculweni kaMaskandi ngoba njengoba usho nje ukuthi waba omunye wabantu abathi hayi madoda ngoba abantu bazobona ngathi niyalwa ake nenze kanje awungitshele nje kabanzi ngegalelo lakhe. Akekho umkhaya wami umuntu ohlonipha ukhozi no-SABC njengoBhodloza. Yeah. uBhodloza mina nje wegcina sefikele ezolalela ingoma kuthiwa engakhishi ingoma ilalela ukuthi ayikho into ephoxa ngoba abantu babethi ngivele ngihlabelele nje mangabe umuntu ngimemeza ngegama ayikho ingoma yami yanenhlamba umkhaya uyazi lento njani. Yeah. Ngeke lengigwegwesa ngiyojanga le kuthi angathi usho kubani ufuna vele ubone cha ngiqonde wena ngqo. Yeah. Wama ngabe ngigwegwesa umuntu uzoyibuza ayiphendula. uBhodloza wethi musu ukukhatha abantu jabulisa abantu khalisa abantu ezintweni ezithile ngoba umculo thina sudlala emoyeni ukuthi umuntu ohlala kuleyo ndawo athe bebheka athi hey lo muntu ngathi usho kumina lento kumina iyo la khuluma ngayo iloko okwakhayo ngoba mawubaqhatha abantu kusho ukuthi phela manje wena ufuna kuliwa ayikho into oyithandayo ngokuthi kufuna abantu mabehlangana bajabulelana bahlukane sithi bafowethu wazi wabhlungu ulona usala kahle ubumnandi kabi usawubona. Ingikhumbuza leyo nto enye inkulumo yakho okade uchaza khona ukuthi umculo wakho ngama-90s kakhulu abantu ababekweseka kwangasona amaZulu kuphela. Yes amaNdebela namaXhosa amampondo kuzoba amashakala namavenda ngeke ngikhohlwe ibona ngoba ngihlalile kakhulu lezo ndawo lezo. Ibona abantu engingakutshela nje mfowethu ngathuka ihlanze ukuthi mina nginomuntu onemayini eMpumalanga ofana nomfowethu lekhaya ofana nefamily lekhaya. Ngihluphekile nginani nginenkinga nginani mangasha ucingo manje ngithi mfowethu khona inkinga enginayo kanje. Ngeke kuphele ku 10 minutes ngakuthola ngosizo. Yabo akuyena umZulu kodwa kumina ngimthatha njenganomuntu omfowethu family. Angaze ngathini ngezinye izizwe ukuthi sisithanda kanjani thina abantu. Thina ithi problem ethina abantu besizulu.
ulimi Yeah. nokuthi sithanda ukuba yiqhwaqa. Yeah. Asikwazi ukuphila nezinye izizwe. Yeah. Yes. Kumele sifunde lokho. Yeah. Yeah. Uma ngathiwa ubuyele emuva usuwazi lokho okwazi manje ngempilo nangamathuba akhona emculweni yini ongayenza ngokwehlukile Kukhulu engakwenza ngokwehlukile mina ngokwami ngingahlanganisa umculo wesiZulu, Shangane, isiVenda, isiXhosa, iSwahili kuzoba isiTsonga. Ilimi zabantu abamnyama ngibahlanganise kwi-album eyi-1. Mabeyodlala bahamba bonke nga 1. yeah yeah Ukuthi abantu lo afundisa omunye ukukhuluma ngayo ukuthi ulima ngithi uma nalo afundisa lo ukuthi ngakithi masithi ungathi kuphela mhlambe 10 years yeah iningi ngabe likwazi ukuxhumana ngoba ukukhumbule emkhaya wami ukuthi umusic ngisho ngathiwa usupporta liphi iqembu yeah kodwa ngeke ungamthandi lo muntu noma ngathi usupporta liphi iqembu uthanda liphi iqembu lento ifana nebhola kuthina aliki iqembu lepolitiki engathi mali kubiza uthi wena wena ngoba uthanda iqembu lithile ngoba wena usebenza ngabantu awusebenzi ngeqembu yabo yeah thina ke njengabantu bomusic sithanda abantu angathi ngabangahlala behlangene bebaningi inhlobo ngenhlobo zabantu zizwane zibe baningi ngoba asikho ikhundla thina sifuna emaparliament into esithanda ukujabula nje kuphela ngoba mase sibe nomongameli odlala igingi ngikhumbula ukuthi igingi ungathola i-red card nje esihlahleni yeah ngoba ayisenza ukuthi abantu bangabholeki noma ehlakula ezokukhala umusic nje yeah ngoba imali uhulumeni waka-art awuse njengomuntu oyilegend siyayibona nazi nezindondo yikhona usazongichazela ukuthi le kwakuyithole kuphi kwenziwe njani njengomuntu oyilegend yini mhlawumbe ongaxwayisa ngayo igenge entsha ukuthi basheshe bayiqaphele kuseyimanje ukuze athi mayifika kuleli zinga lakho angabi nezinkinga zo depression or zo mental diseases ngoba uthola ukuthi mhlawumbe wawuqashwa ngalezi inkathi ngama 80s ngama 90s kodwa manje mawubheka nohlobo likaMaskando likhona alisafani nalolu lwenu noma seqashwa abantu mhlambe amagigi sekugiga kakhulu abafana abancane nina senibizwa ngaleso sikhathi mhlambe makudingeka ama legend yini mhlambe ongabatshela yona ukuthi abasheshe bayiqaphele ukuze uma kufika lesi sikhathi bakwazi ukuthi babhekane nezimo zempilo angagcini sesizwa ukuthi umuntu uyihengile uyabona engakusho mfaba yizwe phela uyakuthela komunye uyacosha omunye kodwa akacosha yeah ayikho into edlula ukuthi uzicabangela wena ukuthi abangani phela mawuthenga nawe mangikhipha u200 nawe ukhipha u200 sifake yeah labangani ezivame kuba nabo ufika hlala hey man anginalutho wena ufuna ubathengele bonke abangani bakho yonke lento yeah wena ufuna ubabheke ukuthi badlili wena ufuna ubabeke ekhaya bonke labo bangani futhi umngani owenza umsebenzi ohlukile nowakho angazi ukuthi yini enza ukuthi ube nomngani akaculi lo mngani akadlali music akenzi lutho yini wena ube nomngani ongenza into efana neyakho yeah ngoba umngani wakho waka-art phela yeah yes uyiphilisa kanjani nafika lesi sikhathi sempilo la usumdala khona usungathola amagigi njengasekuqaleni ayiba nento ekuphilisayo mina ke nginenhlanhla mina mkhaya wami ngoba owami umsebenzi namanje ngihola impesheni kodwa nje mangihola ngihola njenge-artist entsha yeah futhi namashow ngiyawathola nje kakhulu yeah ya nabafowethu ke laba bayangibiza laba ama-promoter lawa ayazi impilo yami ngoba into ebalekile akufuneki uyitshele kale ngathi udumile ngoba khona uluzobhajeka khona ubakhumbule laba bantu ngoba bona bahlale beme phezulu baphethe umlumo wemali ukuthi lo useyitshela siyamblock kanti bayakwazi hayi manje uma sekhuluma nje mzameni yini uhlala uzibeke phansi musu uzibukela abanye abantu phansi wena ngobona usene chance ngaleso sikhathi yes uma ngabe usaphakeme usadlondlobele khumbula ukuthi ziyofika izinsuku la khona izinto zingeke isafana namhlanje
okusho ukuthi ofuna kwenzeke kusasa qala utshala imbewu yakho namhlanje. Hlonipha abantu ungathi ngoba nakho mhlambe usuyagiga mhlambe usukwazi ukubiza 75,000 or 100,000 per gig bese uyadelela ngoba kuyofika isikhathi la khona oyoyidinga khona imali uthola ukuthi mhlambe akasekho umuntu onendaba nawe ngoba ngenkathi kuseyisikhathi sakho wadelela abantu. Ngicela ungichazele nganazi indondo bese siyayivala baba uMnyando. Wawuthola lezi indondo yipho wayithola kuphi kwenze njani wawuhlabana ngani? Hey man ziningi bafo. Ezamasama ngoba uma uloko amasama award eqala kuba khona. Yes. Wena Nkosi yami imina maskandi engathatha iaward yokuqala Awusuka madoda. ngo95. Yeah. Eqala nje kuba khona ama-award. Amasama award. Yeah. Sengiwamukele manje mangake ngithe u8. Mangicabanga. Maningi futhi nawo futhi bengahambi kodwa behamba nemali. Yeah. Amanye ke umnyango weTheku lo. Yeah. Lo ilafi lo yakhona kumasama. Yeah. Lapha na uSatma. Amanye ke maningi khona nawo nawo uMasipala nawaphesheya khona nawo koJapan. Maningi nje mfowethu nje ngibonga nje uNkulunkulu ngoba kukho ukuhlakanipha enginako. Angazi namangazi. Cha mina ngiyakubongela kakhulu ngokuthi kwi-career yakho njengosomculo noma njengomculi ukwazile ukuthi uthathe inqumo ezinqala. Yebo ushilo wathi maningi amaphutho wawenza. Ngikhumbula wakwangitshela ukuthi elinye lamaphutho wawenza ukuthi waphuza kakhulu semusha kodwa yize noma kunjalo wazenza izinqumo wakha imizi. Izingane zakho azikho hlwempu ziyafunda kadusha ukuthi leli khaya walithengela ukuthi izingane zibeseduze nezikole namadolobha. Yes. Wazenza lezo zinqumo ezakwazi ukuthi abanye sebezenzile lezo zinqumo abakwazanga ukuthi baphinde baphume emaphutheni abawenza bagcine befele kuwona. Yes. Mhlawumbe imaphi nje amagama akho okugcina sewuvala ubonga ubuhle becareer yakho ngoba wathandwa kakhulu wathandwa nabantu ababengawuthandi nomaskandi kodwa bakuthanda ikakhulukazi ngembizo. Imaphi nje amagama ongasikhulumela wona sewuvala sewubonga? Engingakusho nje mkhaya wami ngathi emphakathini nesizwe sonke no-SABC ngengikhodo SABC nentatheli zonke nje abantu abangibeke kubantu bangibeke ebalazweni umphakathi wakithi ungixhase all over zonke inhlangothi akekho umuntu engimbukela phansi mina futhi noma efika la umuntu mina ekhala ngokuthi awu kwasha kwacima kwanje ngibamba ngiyeka noma efike kabi kunzima kodwa ngeke aphume ngaphethela ukuthi yes siyabonga. Sikhulumile ubaba ukhulumile amagama nentshebe ubaba ukhulumile amagama ahlasimulisa umzimba amagama aqhuquzelayo. Ngicabanga ngithona indlebe uzwile ukuthi yiziphi izinto ekumele uyiqaphele kakhulukazi uma ngabe uyi-artist. Mawuqala ubone ngathi imali iyangena uyadlondlobala izinto ziyaqala ziyenzeka imali ayimoshwa uthe ubaba yenza i-foundation before wakhe i-structure sokuthi sefuna ukuhamba ngemoto ezinkulu sefuna ukubonakala uthi no kunezinto ekumele uzenze kuqala empilweni yakho ezikhombisa ukuthi impilo siyahlangana. Ungasheshe ukujaha ukubonwa yizwe yakha imizi thenga umhlaba tshala imali noma usuqala uhambe uyobona amazwe ungaqhubile lengqondo wakhula ngayo uthi vumela umqondo ukuthi ukhule usabalala ufunde ngezinye izizwe ukuthi iphila kanjani. Ungathi mawuye kwezinye izizwe ufake ngenkani ibheshu uthi hey ngumZulu phela mina ufaka ibheshu ngenkani kodwa bebekutshela ukuthi hayi kulelizwe asihambisani nokubulawa kwezilwane. Ngicabanga ukuthi impilo enembala ehlobe njengempilo kaBaba uPhuza Khemisi ubaba uMnyando impilo ongabuka kuyona uthatha okuthathayo ushiya okushiyayo. Ngiyacabanga mbukele ekhaya ukuthi kukhona ukubonile. Ngiyavalelisa mina umfana kaSibongile nobhekisisa benesisitshitshi umfoka Skedi Gudluka ngibona amathanga ejongosi isoko elincinza amathanga maqede liyeke ihambi yesokeni la ngithi kuwena sobonana ngeepisode elandelayo.